Namhlanje sizoncoma ukusebenza kwamaphoyisa. Amaphoyisa ala kweprovince yaKwaZulu-Natal asebenza ngokuzimisela. Njengoba sibona nje sime la kade amaphoyisa lokho eqale ngo-1 ekuseni egijimisana nesigebengu. Lesi sigebengu esilele khona lapha emotweni njengamanje isigebengu kade saziwa kakhulu ukuthi siyileader, umholi weqembu elibizwa ama-West Gang. Abafana abancane una 22 years njengoba elapha nje. Kodwa ngicabanga ukuthi unedumbu ezingaphezulu kwa10 asazibulala yena yedwa. Bese kuba ezinye ke iqembu lakhe elihlangene naso khona ke basinda ke bedutshula bangafa babuye baphinde bantshontshe nempahla zabantu njalo njalo. Umphakathi waseNandi ubuhlukumezekile kakhulu ngezenzo zabo, so siyajabula kamaphoyisa ukuthi asezafika lesikhathi ukuthi amthole ngebhadi ke akakwazanga ukuphila njobelele emotweni nje ngoba uke wazama ukuthi anyasane namaphoyisa wagcina eshonile. Kodwa maningi amacala azokwazi ukuvaleka ngenxa yokutholakala kwakhe. Ngicabanga ukuthi imindeni eminingi izothola ukukhuleka ukuthi umbulali wemindeni yabo usezowatholakala naye. Sithemba ukuthi nobugebengu ngathi uncipha kancane, kodwa siyazi ukuthi bengasebenzi yedwa. Ningi iqembu lakhe kade sebenza nalo, baningi esabafuna. Siyazi ukuthi isikhathi esiningi umuntu makade esebenza eqembini uyethi mangabe kuyena mholi makwalimala kube khona umunye ophakamayo athi hayi sekuyena uthatha over. Nalo-ke uzohamba njenganaye lo uma ukuthi abakwazi ukuthi bazinikele emaphoyiseni bazovuma izono zabo ukuze bathole isigwebo esibafanele.